Siyabingelela ke mama Ntokozo Gwala asikwamukele okhosini FM. Ngiyabingelela kakhulu mamzanele, ngiyabonga kakhulu ukuthi ube nami namhlanje ohlelweni. Ngiyabingelela bonke abalaleli bohlelo ishilo namhlanje egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Umama Ntokozo Gwala uMangcobo CEO wenkampani ebizwa ngeLindo Sam HR Solutions, aphinde abe umbelethisi ngendlela yakhe, prophetess le osebenza kakhulu kwiministry yabantu besifazane, obuye enze ama-retreat abantu besifazane ikakhulukazi agxile emkhulekweni, ama-prayer retreats. Siyamazi kakhulu eqoqa abantu besifazane, ekhuluma nabo, ebasiza ukuthi bathole iplatform yokukhuleka neyokuxhumana noNkulunkulu. Kodwa njengoba sengishilo ukuthi professionally uka HR khuluma ngezinto zaka HR nezinto zaka labor relations. Namhlanje kodwa sifuna nje ukuthi simenze abenqunu, simbuze ukuthi ungubani umama Ntokozo Gwala, njengoba sibona inkampani yakhe yenza kahle kangaka, ebebuye abe umntwana kaNkulunkulu, abuye abe usomabhizinisi. Uzenza kanjani zonke lezo zinto? Mam Gwala, asiqale nje sithi uzala lapha ya ePortchepston. Kuphi nePortchepston? Ngizalwa ePortchepston endaweni yasemvutshini, amakhaya akhona nje ngakhulela khona, ngaqeda khona isikole no-matric wami ngaqeda khona endaweni yasemvutshini. Uzalwa kaba, uzalwa uphi? Ngizalwa kwaNgcobo, ngizalwa ubaba umfano wakwaNgcobo no Pascaline uMotseng wakasabasaba, uma wayengusuthu esuke eMatatiyeli wazogana ke eKZN ezogana kwaNgcobo. Kwenzeka kanjani ukuthi umncane, ngicabanga ukuthi wawusafunda umatric usuthola ubambo lwakho usemncane kangaka imikhuba nihlangana kanjani nomyeni? Umyeni lo ulate husband, ngangisafunda umatric. Ngangisafunda umatric eNlonde, yena wayinamatekisi nje ewusomatekisi kwaziwayo endaweni. Wangicela ke bakithi ukubambisana okuhle empilweni, nami ngavuma ngamamukela. Ngaleso sikhathi ngangifunda umatric ngingenayo ne-option yokuthi kaze ngizoya yini e-tertiary ngoba ubaba wayeseshonile, sesisale nomama kuphela. Umlisa ke kwathi sekuleyo process yokuthi nami ngiyavuma ukuphilisana naye. Aphuma ama results ka matric, wathi njengonyaka ozayo esikoleni wangifundisa ke i-degree for 3 years. Mangiqeda 3 years sabe sesashada. Ukufundisa anikashadi? Ngifundisa sikakashadi. Ngahlangana naye nje uma ngihlangana naye ngangikade ngisindisiwe. Hayi ke ngabona kwahlangana nalobhuti ngasothandweni nobhuti, kodwa ezimisele ngomshado kwawukuthi ke imfundiso nohlelo lasebandleni lethu lalithi nje awujoli inhlobo nje. Sibongashesha. Okade ukhonza kuphi? HC Holiness Union Church. Uhlelo nje lalithi nje ke umuntu uyasindiswa akaphili nje enye impilo. Ngahlehla kancane ke ku7 ebandleni until size sishade. Manje ngifuna la ngoba ngiyayithanda le ngishayela izandla. Uhlangana nalensizwa ufunda umatric, iyakuthatha ikisa euniversity ngaphambi ukuthi ngishade, iyakuthemba ithi ngiya investor la. Umfazi wami lo uyobuya bunkosikazi wami, ayinamahloni ayisambi nokuthi uzofika evarsity bese ubona abanye mhlambe bese uyayishiya. Kunjalo mamzanele, kwakuyinto engajwayelekile. Ingakho angithi ngangiconvince nami ukuthi akekho umuntu olunge njengalo emhlabeni nongenzela umuntu asanda kuhlangana naye into enhle kanje, ngoba wazikhombisa ngaleso sikhathi ukuthi yena ufuna ukungenza unkosikazi. Wakukhombisa ukuthi ufuna ukwenza unkosikazi. Wakhula njengoba ukhula la ekhaya, uma nobaba basakhona bobabili. Usho ubaba udlula nini emhlabeni? Ubaba wami ngizalayo wadlula ngisenze grade 9, okusawu standard 7 ngaleso sikhathi. Maye edlula ke ubaba ngaqhubeka ngifunda, uNkulunkulu wathembeka ngoba ngakwazi ukuyifundisa ngize ngifike ku-matric. Ngangisebenze uwimpi nje, ngisebenza khona njalo ngama-holiday, bagcina bengithatha ngisebenza ngama-weekend. Ngakwazi ukufunda ngize ngiqeda u-matric. Uyifundisa nje ubudlelwane bakho noma ngalesi sikhathi bunjani? Ubudlelwane noma babungekho buhle kakhulu. Angazi noma bakhona yini abantu abake ba-experience lento ukuthi abazali mabenizala kuya kube khona ababathanda kakhulu nabangabathandi kakhulu.
mina ngangiyi-favorite kakhulu kababa. So ekushoneni kwababa ke kwaba nalokho kwazwakala ukuthi lo muntu ebengibalekela kuyena nobe ngithanda kakhulu usehambile emhlabeni. But uNkulunkulu wangisiza nje ukuthi nalokho ngingakuthathi ngikwenze excuse yongaqhubeki ngifunde, ngingakuthathi futhi njenge excuse yokuthi ngoba ke anginayo umuntu ozimisele ngoku-investa emfundweni yami ngihlale phansi. And fortunately ubaba uzoshona ngifunda standard 7 kanti umsebenzi wasewimpi ngiwuthole ngifunda standard 6 ngoDisemba. So emva kwalokho kwayiyona impilo ke engikwazi ukuphila ngayo ukuthi ngama-holiday ngiyahamba ngiyosebenza, ngizoqoqa imali yokuregister standard 7 wami, ngithenga i-uniform, ngithenga izincwadi until ngize ngiqede. Lapho ngikhonza inkosi ngiyavutha. And ngiyakhumbula ukuthi ukusindiswa kwami kahle kahle ngangi-impress uma ngoba ngangithi izomenza leyo nto angithande kakhulu ngoba ngisindisiwe ngiyakhonza. Kodwa nje kwawukuthi nje i-relationship unodadewethu amthanda kakhulu nami. Yayikulimaza lento? Yayingilimaza ngoba yayi-obvious kakhulu. Kwakubonakala ngisho abantu babazi nasendaweni ukuthi ohlele esebenza kakhulu lo, ohleze busy ilo. But ke ngiyabonga ukuthi mina ayizange ngishintshe umuntu engiwuye, ayizange ngenze ngimzonde, ayizange ngenze ngimbuke ngenye indlela. Kwake kwenzeka mhlawumbe usungabazi ukuthi kodwa uthi uma kahle lo uyafika lo mcimbi lo mcabango ukuthi baba awuthi ubuyanga nami eGoli kodwa wangiletha kumama ngempela uma wami lo ngizalayo ngoba waye strict kakhulu kimi ngishaya njalo, ayikho into eyayinhle njengangiyenza emehlweni. But ngike ngibone manje ukuthi uNkulunkulu wayishape impilo yami in a certain way and specific way ngoba manje njengoba sengimdala ngidela nabantu besifazane, uhlangana nabantu besifazane abarejectwe abazali, uzibuza ukuthi ukube angidlulanga kulesi simo bengizokwazi kanjani ukumsiza lo muntu wesifazane. So ngirelate kakhulu nezimo zabo ngoba eziningi ngikhulele kuzona. Wakhula wafunda eVarsity, wakufundisa ubhuti, wabuya eVarsity wathembeka nawe usuphasile nashada. Emshadweni kwakunjani? Kwakumnandi kakhulu. Ngisho ngiyakhumbula ukuthi nje mangithena u21 wangenzela a big 21st birthday, ngangiqala ngqa ukwenzela ibirthday empilweni yami. Ngase ngenza unyaka wesibili ngalokho euniversity. So nje ngisho endaweni kwakusho ukuthi Ntokozo utholile umyeni. Khumbula ukuthi kwathi makufika elinye itend ngithi nje ngiyayeka lento ngiphindisa ifoni engithengele yona namawashi, bathi abantu akekho umyeni oyophinda umtholo ofana naye. Yini sekwenze njani sekusuke iconsi la kaJesu usutshinga amawashi uthi uyakholwa wena manje uhlala ngento? Ngiyakholwa mina nje ngifuna nje ukuphila impilo engcwele nje ngihlale kanje, angikwazi ukuqhubeka nalokho esikwenzayo. Kwabanye abantu abezayo ukuthi Ntokozo uyomthola phi umuntu onje. Nahlala naye ishintsha nini impilo nomyeni nala egcina edlula emhlabeni khona? Ngahlala naye, ngahlala nomama ezala nobaba ezala ngoba sashada sahlala ekhaya ngasebenza. Ngathi mangiphuma nje esikoleni kwakungcono ke ngekhathi zethu awuthi uma une-degree ube inyama emsebenzini. Ngaphuma ngathola umsebenzi ngasebenza, ngajabula ke nami. Ngathi hayi ngoba ke sengiyasebenza sengizomlekelela ke umyeni ezintweni la ekhaya. Wathi nje imali yakho angiyifuni, hamba ovusikini usumuzo wakini. Hayi phinda Ntokozo. Balalela abantu besifazane, balalela abantu besifazane anibhalela ka Facebook inizwa lena. Ufundisiwe, wayiswe eVarsity ningakashadi nokushada. Wafunda u3 years waphasa, wabuya. Usuyasebenza manje une-degree, ufundiswa uyena umyeni. Uthi imali yakho injani? Imali yami akayidingi, angihambe ngiyovusa umuzo wasekhaya. Wena awunayo lenkinga yokufihla uplastic obayise ekhaya ubashushumbise ngoba umyeni uzothi hey wondle ekhaya wena? Lutho naye wayidlala istokfela senyama njengama taxi owner. ngoDisemba wayihafula kube khona yakangcobo kube khona esala ekhaya. Ubusisiwe esifazaneni. Iqhubeke impilo la emshadweni nabathola abantwana? Asabathola abantwana. Mangishada ngibengivele ngine history yama fibroids no overbleeder. Ngangingathemba ukuthi ngiyobathola abantwana, bamthole oqala ngakhulela owesibili ke. Kanti kuzothi mase ngikhulela owesibili umyeni kuzothi ku December 23 nje wabuya ethi itaxi ngathi yavuza ngaphansi. Inelike manje ufuna ukuyothenga into azomboza ngayo. Wahamba futhi nomfana wethu wayeseno 4 years undodana wethu ngaleso sikhathi. Ahambe naye beyothenga leyo nto ngemoto encane abuye angene ngaphansi kwe-taxi. Manihlala emakhaya ke, emakhaya ugesi awabi khona ama-plugs ngaphandle nasemagaraji nakulezo indawo. Kodwa into eyenzeka ukuthi udonse intambo ngaphakathi kwiplug engaphakathi endlini ufake ngaphansi wawurolela la esandleni
extension kagesi wabamba iglobe ukuze alungise lento ngaphansi kanti kwakade kunethile ngaphansi kwemoto kanti kwakade kunethile kulezo zinsuku ukhanyisela nje ukuthi abone ngaphansi kwemoto and ngalelo langa sasibuya kothengela uKhisimusi insuku ezimnandi ke zika Khisimusi nje uthe umhla ka-23 December wathi ke esalungisa imoto kanjalo samuzwa sememeza ethi ubuyisana ama main switch eshana ama main switch masigijima langihleli nomamezala masigijima samthola engaphansi kwetekisi usekhihliza amagwe samdonsa ke ngaphansi kwe taxi umama siyakhala ke sesiyamemeza simemeza abantu ukuthi abeze bazosisiza nangempela bamdonsa samdonsa ngaphansi kwetekisi sabona ukuthi use unconscious safonela ubhuti omdala safonela ne-ambulance wafika kubhuti omthatha bethi bamsesibhedlela bathi ngisale mina kanti kusho ukuthi uzofike ashone bafike esibhedlela nje bamcertify ukuthi useshonile ugesi omshokhile ushokho ugesi kwenzekani kuwena mawuthola lezi indaba umncane kangaka umakoti omncane kangaka mamzanela wazindinayala abo umhlaba wami wonke wavele waphela wancipha umuntu okuthathe wakwenza umuntu impilo yashintsha totally ngenxa yakhe uma kuthi ushonile ngeke ukholwe ukuthi hayibo uNkulunkulu angangenza kanjani konke into kanjena lapho ngaleso sikhathi sengisindisiwe ngiyavutha ngihamba lwesine bomama nje umama userious kabi inalento ukuthi ngiyakude noNkulunkulu ngiyakude nalomyeni kuhamba kahle konke lento le ezokwenzeka manje izoshintsha impilo yami overnight angaba in denial for isikhathi eside la ekhaya emzini basakhona abazali bala ekhaya yebo basekhona and babe supportive kakhulu ke ngaleso sikhathi ngenxa yokuthi ngangikhulelwe ngangino 4 months ngikhulelwe umyeni ushona nje njengoba eshona ukhulelwe yebo njengoba 4 months yes okhona umntwana esinaye una 4 years na 4 months ngikhulelwe so babezama kakhulu ke emzini ukuthi ngihlale ngisedated ukuze ngingakhali kakhulu ngoba bethi kuzo affecta ingane uthi usedated bekunika amaphilisi amaphilisi kwaze kwafika isikhathi somncwabo I think isupport engayithola from umndeni ayihlobo nabangani yangiqinisa kube ngathi kunormal ngalezi zinsuku zokulungisela umncwabo kodwa mase kudlula umncwabo ususala wedwa ireality la strike khona and emakhaya ke into eyenzekayo ukuthi sifihla khona la igcekeni so ithuna liba ngezantsi nje komuzi ebusuku indlela ngangine paranoia ngayo ngangengibone ngathi uye lo ohamba lapha ya ethuneni lakhe kube ngathi ngiyambona lapha ezantsi wayithanda mayibuye ekosebenza ugqoka ushort neskipa esimhlophe ngimemeze ngithi nange lapha ezantsi ngiyambona yini nganginethemba lokuthi uNkulunkulu uzomvusa kakhulu umndeni njengoba eshonile njengoba kwenziwa umlungiselelo omngcwatsha kuze kube kuyangcwaba ukuphethe kanjani nikhuluma kahle yonke into isa right yes ngesikhathi kulungisela umncwabo nje kwakuhamba kahle kakhulu sikhuluma kahle nomndeni at first value nje ngangibona yonke into right umndeni ke wakubo wawusifundise into ukuthi yonke into niyenza ndawonye so ngisho kushoniwe khona nizohamba nonke uke emakhazeni nizoplana umncwabo nonke nizothenga nonke babe yifamily united kanjalo so noma sekushona umyeni wami kwakunjalo kanti angazi ukuthi behind my back kunezinkulumo ezithi umyeni ubulewe yimi ngaze ngazithola sewudlulile umncwabo wakhe umyeni kuthiwa ubulewe uwena ubhlungu bokuzwa leyo nto ijwayelekile lento ukuthi makushone umyeni ngisho ngabe kuthiwa uginqike nemoto ngisho ngabe kuthiwa simbonile egula kodwa mase kuthiwa hayi unkosikazi kuphatha kanjani lokho mawuthola lezo inkulumo kwangilimaza kakhulu angizange ngikholwe ukuthi sengihlale nabo isikhathi eside kanje bangacabanga into enjalo nokuthi ungambulala kanjani umuntu unengane yakhe ukhulelwenye uhlala kubo lo muntu ukufundisile yini engenza ukuthi udecide ukuthatha umphefumulo wakhe for siphi isizathu so kwangilimaza kakhulu ngangakholwa ukuthi ayi ngeke akuyona ifamily engenza kanje kanti emva kwezinsukwana nje ngizwela umahebezi ngezwe ukuthi khona ke abantu abathengiwe ukuzombulala imake wezwa ukuthi khona abantu abathengwe ukuthi babulale wena ngenxa yokuthi wena ubulale umyeni wakho ngamanye amazwi ihlangene nomndeni lento wenze njani
Oh mangithola ngafonelwa fortunately umuntu owayengxenye yalabo bantu wayazi abantu bakwaNcane ekhaya so athi tshela leyo ngane ukuthi ayikhule into ehlakele lapha nakho ekulana ukwenzeka and kuzokwenzeka namhlanje ebusuku mangizwa ngacela kumamezana ukuthi ayingcele ekhaya namhlanje angizokulala la ekhaya emzini ngathatha undodana sahamba saya ekhaya mangifika ekhaya kumama ngimtshele mama ngibuyile lapha ngisabile ukulala khona ngoba kuthiwa ngithengelwa abantu ngizobulala wathi umama uzobuyela khona ke ngifuna mawufa ufele emzini wakho uma abantu bezongena lapha baqonde kamereni lakho babulale wona wedwa ifamily yonke khona kuyokwazeka ukuthi into ehlanganise nabo angifuni nje ukuthi uhlalela ekhaya buyela khona ufele kwakho wabuyela ekhaya nangempela ngabuyela ekhaya kodwa ngisola ukuthi ke ekhambeni bazi ukuthi singelazi icebo ngamfonela nobhuti omdala ngasho ukuthi ayibunodaba nje olufikayo ukuthi kunabantu kwabizwa meeting ke yomndeni kwangabikho kovumayo badinaya bonke ukuthi ukhona ke wacabanga kanjani ngalesi sikhathi ngoba emva komngcwabo usuyagula i-stress noma i-depression ngoba engathi wawungena uphuma ezibhedlela kwakuyi-depression kwakuyi-depression yayingaphezu kwamandla ngoba ngifike ngihambe ngi-attend i-psychiatrist kube iviki mhlawumbe ngi-admithiwe esibhedlela ngizobuya for few days after that ngi-relapse futhi and ngangisuicidal kakhulu ufisa nokuyibulala yes kwakuyinto utshela umuntu noma kwakukuwena kuphela kwakumina kuphela ngangingaxoxi nabantu ukuthi ngicabanga ukuzibulala kwakunosisi wayesiza nje ngiyakho ukuthi ngelilanga ngangigugulishile ukuthi kunento okwazi ukuhamba kalula nje khona upoison ofakwa ubulala ukhulu manje mawuthenga lo poison nje awu isiphe yodwa nje once awuthenga kanti lo sisi lokusho ukuthi uyasola owesize ekhaya wobona watshela mamezana ukuthi ayikhona umuthi engubonile umama ubekile eduze kwe-headboard yakhe bawuthatha ke lo muthi ngangicabanga iyona wasiza umuntu okusizayo wabona into waba neso okwazi ukususa asazi ngabe kwenzekani ukuba mhlambe akazange azawususe ngaleso sikhathi usebenza phi ngaleso sikhathi ngangilecturisha eFT College as much as ngangisebenza I think nje uma umuntu usuhlale nayo iminyaka futhi umthanda nishadile usuke ungayibone ngempilo ngaphandle kwakhe uma ehamba lo muntu kube ngathi ikhambile ingxenye yempilo yakho I think nayo into engenza kakhulu be-suicidal kakhulu because I could not imagine my life without him. Ufundisile nashada kwabamnandi isikhashana nihlale isikhathi esingakanani senishadile ngaphambi ukuthi ashone about 5 years. Yes. U5 years omnandi ungazi ukuthi kanti uzosheshe asuke kuwena. Yeah. Usune depression kodwa ke ubusixoxele ukuthi njengoba eshona umyeni wakho uzithwele ukhulelwe ingane inezinyanga ezu4 kwenzekani manje ngengane njengoba ukhulelwe njengoba une depression njengoba usuicidal kwenzekani ngengane ingane kwathi at 7 months ngiya e-clinic for normal check up athi mangifika e-clinic ayonesi bathayi abayizwe ingane inyakazi abawizwa nhlobo nje i-heartbeat yengane bayacela ukungidlulisela esibhedlela athi mangifika esibhedlela eMachisini udokotela mangichecka wathi ingane ishonile and ayishonanga namhlanje wathi sekuno 2 days ingane ishonile esiswini wathi kodwa ungahamba unje sizokwenzela incwadi ubuye kusasa sesizoinjusa ukuze ikhishwe ingane ukuze ube nefamily uyazise kahle ukuthi nasi sime senzekile emake suicidal usanda kushonelwa umyeni nansi ingane manje eswini uyakadokotela ukutshela ukuthi kwalengane ke mhlambe bisiyigugu lokuthi ungenani umyeni wami ungishiye nomntwana kuthiwa ayisekho wenze njani uneminyaka emingaki ngalesi sikhathi ngino 24 years 24 yeah Nkosi yami wenze njani uma utshelwa ukuthi ingane nayo isithuli ukuthi angizange ngifuke I think izinto zonke zazenzeka isikhathi sishesha yonke into yayenzeka nje kakhulu kushesha konke ngangivele nginambo so mathiwa ingane ishonile ungaphuma futhi esibhedlela ngadrive imoto ngazibuyelele ekhaya uthi unambo kusho ukuthi akusakhaleki konke kuyafana nje vele angisibonisa izathu sempilo so nje noma ngabe kwenzekani nje ifise ngathi ngakuthola ithuba nje ngibe ngedwa ngiqeda vele lempilo
kwathiwa ingane ayisekho kwathiwa ngimangaza ukuthi uthi udokotela isishone izinsuku ezimbili ihleli esiswini kodwa uthi goduka uye ekhaya uyotshela umndeni. Uma ufika ekhaya kwenzekani? Ekhaya ukuthi ingane kuthiwa isishonile and isino 2 days ishonile. Hayi umamezala wathi ngeke ulunge phela ukuthi silale nawe la ekhaya usunengane eshonile esiswini. Kungcono sikubuyisele khona esibhedlela. But injuse ke kube sengane yafihla. Nangempela ke bangibuyisele esibhedlela ngabuyela khona futhi esibhedlela ke nga-admit. Wa-admitwa esibhedlela kwenzekani uma ngabe sekufanele kukhishwe ingane kwenziwa kanjani? Uye labor ward njengomuntu ozobeletha ingane ephilayo noma kuhlukile uma ngabe umuntu kulesi simo sakho? Kuyafana. Uyobeletha ephilayo uyobeletha eshonile nonke ningene labor ward. I think that was a lesson learned ngoba ngangakaze ngicabanga ukuthi vele ngiyahlanganiswa ngoba phela mina ngiyazi ukuthi angizi kobeletha ingane ephilayo kodwa nje ufake labor ward nabantu besifazane aba expectile izingane zabo aba happy futhi ukuthi bazobeletha ufake kwakho umbhede la bayaxoxa abantu besifazane mabehlangene bayaxoxa bayalethelwa ama fruits bayalethelwa ama juice bayalethelwa lokhu awena Ntokozo uzobeletha na ngizobeletha ingane intombazane. How uphu baba uyasebenza kekho ngoba ngangaboni nje ukuthi ngingakwazi ukuxoxa istory sami ngangizosho kanjani ukuthi ngishonelwe umyeni manje sekushone nengane ngathi nje ngizongaki emva kokushona kababa nje obakuthula ingane kwabu 3 months ngoba 3 months ungcwabe umyeni wakho. Yo ungena elabor ward ufake nawe igown njengabo bonke uhlale uzwe bekhuluma ngeingane zabo bejabule uyazi wena ukuthi uzobeletha ingane ethule. Safika isikhathi wayibeletha. Safika isikhathi ngamcela udokotela ukuthi ngicela babe bangihlinze nje ukuze ngibelethe ingane. Uya-injuswa ke unephilisi oluphuziswayo ukuze kube yilona elisusa ama labor pains. Ngathi nje udokotela ngiyacela ukuthi ningi-operate niyikhiphe ingane ngoba ngengikwazi phela ukuze ngigowe through i-labor for umntwana ongasekho. Udokotela athi ngeke sikwazi ukwenza iska sengane ongekuyiphathe. Sizoinjusa uzosibelethela ingane. Abake bayeke labor ward uma ubeletha kuphusha wena kuphushe nengane ukuze ingane iphume. Kodwa uma ingane isithule kuba wena kuphela ophushayo ukuze ingane iphume. So ipain yakhona iba doubled and ne labor period iba yinde. Nkosi yami. Iyaba yinde kangakanani? I was in labor for 16 hours. 16 hours. Yes. 16 hours. Yes. Kuthini injuswa ama period pains to me. Lobo buhlungu obuzwayo wazi kahle ukuthi uzokhipha ingane efile, uzokhipha ingane ethule. Kuthini kuwena ngalesi sikhathi? Ikhona into ekhona noma awusena ndaba nalutho? Mamzanele angazi noma ukhona yini umlaleli ekhaya okayizwe lento ukuzwe into yokwehlelwa yona yonke into uzocabanga ukuthi kusho ukuthi uNkulunkulu akangifuni. uJobe uNkulunkulu akangithanda, uNkulunkulu akanendaba nami. uNkulunkulu akakwazi ukuzwisa umuntu amthandayo ubuhlungu obungaka. Kuko konke kwasekuphele ngisho ukuthandaza, kwasekuphele ngisho ihubo. Nganginento ethi nje kusho ukuthi vele kwasesizalweni sami ngazondwa. Ngoba into enjalo noma ngabe usubuprogress kangakanani ngempilo. Uma sowehlelwa lezo zinto kuvele kubuye nendlela okhule ngayo ukuthi kusho ukuthi angidalela ukujabula. Lo muntu nje kusho ukuthi wayilethela ukungijabulisa iminyakana. Manje leyo njabula iyaphela and I'm back to square one. Yo bakithi ukhozo lamaphiko lolu uhlelo uhambo noNkulunkulu uhlelo lethu eshilo liqala ngo9 kuya ku12 uhlelo nozanele wakambokazi. Ngalesi sikhathi sinoNtokozo uMangcobo wakagwala okungena esilalele uhambo lwakhe. Namba abalaleli bami babhalile abanye basithumelele nama voice note ake sibeze ukuthi bathini. Uhambo noNkulunkulu kusukela ku11 kuya ku12. Mambokazi hayi le ndaba ekhulunywa lo mama iyafana nse neyami. Umama wayengirejecta ngalendlela nami ngangithanda ubaba. Sanibonani. Kwathi ngahamba ubaba nje vele kodwa ngithiwa ngisiza ngokungirejecta ngoba izinto enginazo kuba wangidodosa ngabe anginalutho. Mamzanele lapho uhambweni elikhona namhlanje nomama uGwala hayi ngobe balalele sinjalo bekhuthazeke Nkosi yami yazi ngiyamangala ukuthi khona umuntu othembeke njengalo mama
okwazi ukuya esikoleni afika athe kahle azabuya azoshada nalomuntu amfundise inkosi izibusise mama siyabonga usukhulumile mhlawumbe kwenzile umehluko kweinganeni esakhulayo njengamanje siyabonga uTimothy lona ekhaya kusemtube belenkunzi ngila emangeke njengamanje kwesikamcambi isigodi emandeni. Angibingelele Silo, ngibingelela Mazet Mambokazi, ngibingelela no Ntokozo, umhlobo wami lo omkhulu ngimthanda ngenhliziyo emangalisayo. Amen. Usisi nje le story sakhe namhlanje khathi ngisithola kangcono ukusiza ukuthi kanti sahamba kanje istory. Usisi ngiqala ukumuzwa echaza ngodaba lokwendlula kwakhe emhlabeni okuhlukumeze kandlula khona ezehamba ko Cape Town. Ngiyalwazi udaba kaSintokozo. Ngafunda uNkulunkulu ngezinto azenza kumuntu kanti uNkulunkulu enofuna ukumsebenzisa ekuguquleni impilo zabantu. uNtokozo ophethe ibalsam lomhlaba wonke ngemessage anayo. uNkulunkulu simfunda ke nangezimo esingenizwa kuzo ukuze abantu bafunde kithi. Ngiyabonga kakhulu mamzanele ukuthi ulethe lencikazi uMagwala. Ngiyabonga ukuthi ulethe emsakazweni ukuthi izosakha silozodaba layo bukhoma isibusise empilweni zethu kakhulu kumina nje kuningi engifundile kuNtokozo. Ngithi nje Sintokozo qhubeka ugijime utshele izwe emhlabeni wonke uwina abantu udoba abantu udoba inhlanzi ngobufakazi obuhlungu wandlula kubona. Ngiyabonga kakhulu ke igama lami uNkululeko kwakwakhanya isibongo. uNkululo Because siyadumisa nizamede Mbokazi eShilo. Yo Nkosi yami Sintokozo, yazi ngavele ngangena ezicathulweni zakho, yazi ngavele ngawuwena, ngayifila le pain engingakaze ngiyifile, kodwa ngavele ngayifila ukuthi ngabe mhlazane ngifikela Nkosi yami mina uyokhona yini ukungithwala, uyonginika nilamandla okwawanikeza uSintokozo. Ya uyisibonelo, uyi-role model ukuthi nangelinye ilanga uma singena sidibana nezimo ezifana nalezo ke wadibana nazo siqine siwakhumbulela amazwi osipha sona osipha wona namhlanje. Ngiyabonga sisoma uNkulunkulu eqinise njalo nje ume unomusa wakadlamini ngila eDraf Super Sunday Kokostop. Ngiyabonga ekhaya lapha Mkhonde Sinomani. Sawubona Mambokazi. Nakuwena Mamgwala lapha e-studio. bakithi I hope niyakhuthazeka, I hope niyabona ukuthi impilo injani, kodwa kuyamiwa ume ungasuka endaweni yakho. After all these things, stand. Kuma wakhe and then rejection ibiloku ihamba naye. And into engibonile emhlabeni, talking from my own experience, abantu ekune favor kaNkulunkulu kubona ebekiwe kubona bavamisile ukuhamba ne rejection. Kuyahambisana ngazi kuye kwenzeke kanjani. Bathe muhlu Jehova uthi thina singaphezulu kwabanqobi. Ngiyabonga nginawo amaningi nomgwala. Nawo Mambokazi ngiyabonga. Thina singaphezulu kwabantu ngesikhathi imzuzu 18 ngaphambi kokuthi kushaye ihora le-12 ukhozo lilalele ngalesi sikhathi uzanele wakambokazi sithi eShilo, kanti ngalesi sikhathi kusukela njalo nje uma zithi 11 kuya ku12 suke sesithi uhambo noNkulunkulu. Ngikhona ukuthi balaleli balolu hlelo niyafunda niyakhula njalo mawulalela umuntu uyibuka wena uzusho ukuthi ayazi bengithi ngineyinkinga. Uma ngabe ukuthi omama uGwala bakwazi ukuma kunje nengane esiswini esithuli beshonelwa abayeni bebancane nako konke lokadlule kona, kushuthi nami ngingakwazi ukuthi ngime. Mama uGwala wabeletha waphuma esibhedlela nayifihla ingane kwadlula lokho waqhubeka kuloku in and out ezibhedlela ungena uphuma ngoba ugula. Kwenzekani ngaphandle njengoba uloku ungena ezibhedlela nje wena? Ngaphandle kuyasho phela ukuthi olahlekelwe uNtokozo kwabanye impilo iyayiqhubeka. Umyeni wayishila amatekisi ke mangiphuma esibhedlela I think emva kokushona kwengane ake bangilanda abasemzini sayifihla ingane. Emva kwalokho ngathola ukuthi lesikhathi ngingena ngiphuma esibhedlela kuclaimiwe ama life cover omyeni
kunencwadi okwazi ukuyi-apply i-letter of executorship ukwengamela i-estate yomuntu. And i-background yona ngenxa yokuthi mina I was mentally unstable to handle business affairs. Ngamanye amazwi wena kuthiwa ngokomqondo awukulungele ukuthi ungakwazi ukuphatha lezi indaba zezomcebo ngamanye amazwi. So bakwazi ukuthi ba-apply ungekho wena bayithole noma kuwumyeni wakho. Yeah. So baclaim ama-policies. Yeah. Yo, amatekisi kwenzekani ngawo? Amatekisi nawo kwahamba nje izinyanga ezimbalwa nawo bagcina bewathathile. Nakhona lapho kwathiwa ngeke ukwazi ukwaphatha. Yebo. And enye into okwakuyisizathu kwakuthiwa ngisemncane kakhulu ngisazoshada vele ngithola omunye umyeni angeke akwazi ukudla amafa ala ekhaya. And babeqinisile vele I was mentally unstable. Khona izinto ezithi mazikwehlela i-reality isho ukuthi you are mentally unstable vele. 2 awunayo i-backup. Bayakwazi nawo ukuthi Usho ukuthini ukuthi awunayo i-backup? Akekho umuntu ongakhulumela, akekho umuntu ongakulwela. Ngakini ngasohlangothini lwasekhaya. Akekho umuntu ozokwazi ukukumela. Akekho nje umuntu ozokwazi ukumela. Akukho yini leni yenza Ntokozo. Akukho bhuti noma malume ozothi ningahlali ngengane kasisi. They were a powerful family. Yabo ifamily mayirichi endaweni besatshwa futhi behlonishwa kakhulu. Ngoba even ebandleni ngagcina ngishintshela ibandla ngoba angithola nisupport nokuseko ngoba nabo sikhonza nabo la. Sonke sisebandleni elilodwa and bona ba right. Ba right kanjani? Well off. Ntokozo vele Ba rich bacebile. Yeah. So nebandla labuyela ngala. Yes, wangabikho nje akekho Ntokozo nimenza kwenzekani ngoNtokozo. So ngagcina ngikhonza kwelinye ibandla ngoba ngangeke ngikwazi ukubhekana nabo njalo. Kwafika isikhathi emva kokuthi kuthathwa amatekisi nabantu basebesho ukuthi goduka yikho into ehlalele lapha. I decide ukuthi ngizobuyela ekhaya kwaNcube. Ngabuyela ekhaya, thatha ingane le eno4 years nemoto umyeni ayingithengele yona sabuyela ekhaya. Ezothwana le moto bayayifuna ngagcina nayo ngiyidayisile. Ngabona nje ukuthi kusho ukuthi into ebiza igama lomyeni ayidingile sesandleni sami. Sabuyela emateksini nondodana sahlala ekhaya. Mawukade ushadile ke ekhaya ubuye ungasena camera. Ngalale lounge ekhaya engayinhlekisa endaweni. Uyinhlekisa kuphi endaweni? Endaweni ngoba ngila emvutshini ngishadele kaMakuntshane izabelo ezisondelene gitshela itekisi yodwa abantu babodwa lo muntu baziwa ngoba usomatekisi. So istory sakhe sidumile ukuthi ushonile nangumfelokazi wakhe nangi kushonelwe nayingane manje. And mangibuyele ekhaya nomama wayekholela ukuthi mntanami khona into oyenzile uNkulunkulu. Akekho umuntu ongashiwa uNkulunkulu kanje ngeke ushonele umyeni ushonelwe ingane uphuca izinto. Kusho ukuthi sikhona isono osenzile kuNkulunkulu noma ikhona lento ongayenzi kahle. Nami ngangirepenta njalo uNkulunkulu ngoba I felt I must have done something wrong kuNkulunkulu. Yo Ukuthi angangishaya kanje. Nawe wawusukholwa ukuthi uNkulunkulu okushayayo ngoba kushiwo njalo la kuwe. Ngangikholwa mamzanele ukuthi uNkulunkulu ongishayayo ngoba lezi zinto nami ezengishaye ngikholwa. Futhi engekho umuntu engimaziyo ezike zimehlela. Manje ngibona ukuthi hayibo le yehlela mina ifana nekabani. Ngathola ukuthi akekho nayo. Ngakholwa nje ukuthi uNkulunkulu ongishayayo. Unjani ngaphakathi? Kuthini kuwena? I was bitter. I was depressed. Uma umuntu egulelwa umyeni ngangifisa ngathi angashona nowakhe umyeni ukuze sibe abafelokazi sibe baningi at least sisuba nayo into esikhulumayo ukuthi hey ma ushonelwa umyeni ubusuku boqala bunzima inyanga yoqala inzima nakho kwenzekayo. Kodwa nababeshonelwa babengehlelwa into efana neyami. Gcine ngibona lapho ukuthi kusho ukuthi eyami indlela ayifani neyomuntu. Naba beshonelwa abayeni babe move on so quickly futhi ubone ukuthi yazi ukuthini they are stable. Uwedwa nje that is just shaken ongena place. Yo washintsha uno 24 umncane usukubona konke lokhu kufika nini la uthi khona mhlambe kumele ngishintshe indawo ungishintshe nomoya ukuze mhlambe izinto iguquke. Okay, kwathi mangiphuma umyeni washona December 2006 2007 ngabuyela ekhaya kwase kulapha ku-August 2008 mawuqala kwashona umamezala. Mayishona umamezala sengibuyela ekhaya ngaleso sikhathi angaze ngibonane nabasenzile. Kube nomunye umakoti owayesindisiwe naye emzini athi Ntokozo isona sikhathi sokukhombisa ukukholwa ke lesi. Uzoya kwengcwaba umamezala wakho. Uzoba umakoti la. And ngempela ngakwenza ngawumakoti angazi ukuthi uNkulunkulu wangithwala kanjani kule yanto ngoba akekho umuntu oyenza leyo nto. Umama wayethi nje asi ngathi mama ngiyayi ikona sikhathi lesi nangempela ngayohlala khona iviki lonke Bakwamukela kahle. Bangamukela kahle.
Hawu siyabonga. Sahlala kahle futhi baze kwangcwatsha ngabuyela ekhaya. Emva kwalokho ngathi isikhathi lesi uNkulunkulu angeke ngihile mangisekule ndawo. Ngoba ngisho ngiphethe iBhayibheli nje umuntu uvela angihleke nje ukuthi usaphathe iBhayibheli usakholwa namanje Ntokozo. Izinto zinje ngabona ukuthi ngidinga indawo la ngingaziwa khona ngoba ekhaya kuxoxwa ngalento, emateksini kuxoxwa ngalento, emsebenzini kuxoxwa ngalento. Laba ngibona khona abantu bayahashazela uyabona nje ukuthi imina nje oyiso lezwe lendawo la. Imina ekukhulunywa ngaye ngoba akekho umuntu oyehlelwe into engehlele. Ngathi uNkulunkulu for me to heal kuzomela ungisuse kule ndawo. uNkulunkulu wathembeka ngathola umsebenzi eCape Town. Engangingawuqualifyele ngoba mathi mabebuka ku-CV babeyitshela nayi driver's license kanti anginayo. Kanti requirement yayithi kufanele ube ne driver's license amuvele eCape Town mangifika khona ngasettlisha ngihamba nengane yami and ngaqala ke manje ngawuNtokozo. Ngahlala phakathi kwabantu abangasazi istory sami. Ngahlala kubantu abangayazi pain yami abangazi history njengami. Ngakwazi nje ukuyi-identifya ngiwuNtokozo nje. Kodwa ke ikhona lento uthi angizazi noma ngithi ngishadile noma ngishadile noma ngiyiwidow noma ngiyona. Ngakhonza futhi ngaqhubeka ngakhonza uNkulunkulu. Lapho ngangidecide mamzanele ukuthi manje eCape Town ngiyophila ngibe uNtokozo. Ngiyoqala impilo entsha, ngiyiphilela noma kanjani abantu abangangami nje baphila kamnandi kabi bayenza yonke into abayithandayo. But God wouldn't allow me. Yo, eCape Town ila ngafika ngayo more closer to God. Wakulanda uNkulunkulu wakubuyisa wathi iassignment yakho ayikapheli. Waqhubeka ke wakhonza kakhulu ususe Cape Town. Ubuya nini ekhaya? Ubuye ekhaya ngizovakasha ngabuya ngawo unyaka lo ka2008 kodwa ngangibuya nje phakathi makuvalwa ikole ngizoletha uNdodana ngimshiye ngiphinde ngibuye ngizomlanda. Kodwa ke mamzanele okunye ngithanda nje ukusho ukuthi ekuhambeni kwami ngeCape Town vele 2006 I've never ngayeka nje ukucelebrate ukhisimusi noNew Year ngoba umyeni wangcwatshwa ngomhla ka31 December. So 2006 7 8 9 ngize ngawucelebrate 2010. So mina abantu mabegoduka beye emakhaya bethi uDecember ngangihlalele eCape Town ngiyisebenzele. Fortunately ngangisebenzela i-travel and tourism sector vele ibabhizi ngoDecember. So ngangihlalele. Inhliziyo ebhlungu ngoba lesikhathi sika Khisimusi nesika December 31 sikhumbuza izinsuku ezibhlungu. Kodwa ke ngoba nakho isikhathi sethu sasimi kanjena wagcina upholile. uNkulunkulu umoya ongcwele wasebenza kuwena wagcina upholile. Namhlanje sikubona uphethe inkampani enkulu, sikubona futhi ukhuluma nabantu besifazane. Ngaphambi ukuthi usitshele lokho ngifuna ukwazi ukuthi umthola nini umkhwenyana omusha ngoba ikhona iringi lapha esandleni sakho okusho ukuthi kuhambe kwahamba kwabuye kwalunga. Nihlangana nini nomkhwenyana omusha? Ubaba ngahlangana naye ngo2014 waqala ukungi-approach ngo2014. Lapho nje sengihilile ngiyuNtokozo ngiphila kahle nasekhaya futhi ku-right. Ntokozo nje intombazane manje ngihappy ngokuba single. Angisasabi futhi ukuyi-identify as a single person. Ngikhonza uJesu sengiyahamba ngishumayela ngibe-traveling ministry and then ubaba uGwala ke kusho ukuthi wangibona in one of the posters ngangishumayela oLundi wafuna ke lo muntu wesifazane. uNkulunkulu wasihlanganisa in a very mysterious way ngoba uthi wabona iposter nje abafana engangiyoshumayela umfundisi engangiyoshumayela enkonzweni yakhe abafana babeseva kulelo bandla so bayifaka iposter eroomini. Uthi nje wathi ethandaza kwathi wahamba uye kulela camera ufika uthatha iposter esodongeni wayibheka wathi mayithi iposter akazi umuntu la kwathiwa nangunkosikazi wakho. Uthi emva kwalokho athi angimazi nomuntu ngizomthola phi wakuphi. Aqaleke ahlanganisa abantu ababekuleyo nkonzo ke aze agcine ngitholile wangi-approacha ngathi nokoqala wangi-approacha kwesibili ngathi umuntu wabantu ngibhizi kabi mina ngase ngenza i-MBA ngaleso sikhathi ngiyafunda akunaso nje isikhathi somshado. Ngaqala ke nganama visions emva kwalokho ngathi angizinike isikhathi ke ngimkhulekele lo muntu ozile and uNkulunkulu wawuconfirm umshado wethu. Sashada ke noBaba uGwala ngo2016. Nashada noBaba uGwala ngo2016. Wahila ngokuphelele, waphola enhlizweni ngoba ezinye inkinga omunye umuntu kathi kunzima kulomshado engikuwona ngoba awuvalekanga kahle lo wamnyango ongemuva. Wena wagcina usekhileke kahle, usuphole kahle, wakwazi ukuthi ungene kaGwala khaxa. Yebo mamzanele. Into nje fear yayo yodwa ukuthi uNkulunkulu unganginike umyeni futhi aphinde ashona.
angashoni nalo ingakho afuna ukushada Mongcwele umyeni wakho kosekusa kwi destiny yakho nangempela sashada nobaba uGwala saba happy and kwi history yami ngangazi ukuthi ngisabathola abantwana ngoba ngake nganenkinga yesibeletho kodwa sinomntwana nobaba uGwala uzothena u4 nje manje ngoJuly iminyaka mingaki imshadile manje ngoba 7 lonyaka sishadile wase uyabona ukuthi awukwazi ukuthula naloku uNkulunkulu akwenzele kona wazizwa kunesikhalo ngaphandle kokuthi baningi abantu besifazane abangena kulezi zimo ba reject abazali bashonelwa abayeni bakuthiwe babulela abayeni bangene nje kuzo zonke lezi zinto wathi cha mina ngizobabiza abantu besifazane ngibabize ngibanikeze ama retreat la sizokhuluma khona ngalezi zinto siphinde sikhuleke sitshele ngalama retreat owenzayo. Okay, yebo nomzanele engingakusho nje kumlaleli kakhulu kubalulekile uxoxa istory sakho from a point of victory. Ungasixoxa istory sakho salimele ngoba uzolimaza nabanye abantu futhi bazolahlekelwa yithemba kube ngathi uNkulunkulu unesihluku. Kodwa uNkulunkulu esekusizile walapheka waphumelela waba yilento uNkulunkulu akade kwakhela yona kulobu buhlungu. Ngesinye isikhathi uzothi mawushayeka uthandaza uthi uNkulunkulu mawuNkulunkulu futhi unama ngibone ngokuthi azibuye phela lezi zinto ezithathiwe kanti uNkulunkulu akakufuni ukuthi uphakame ngegama lomunye umuntu akayifuni fingerprint yomuntu kuleyo nto ufuna mayiphakamisa kwazi ukuthi kwaba uNkulunkulu yedwa kungathiwa hayi izinto zikaSibanibani ezimenze wafika la konke enginakho manje ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ngoba emshadweni wami ngaphuma ne-degree phela certificate kodwa uNkulunkulu wangiqala phansi kabusha kukho konke. So uma sikula ama retreat ngithi umuntu wesifazane ophola umuntu wesifazane pursue i-destiny lento uNkulunkulu akubizele yona isizathu sokudlula kulobu buhlungu khona into uNkulunkulu akwakhela yona akakufaka uNkulunkulu entweni ebuhlungu kanti akanasisizathu. Ngakho thola isizathu kule pain ube subambelele kuso wakha abanye nawo ngoba usuke uNkulunkulu efuna ukuthi abantu babe nomuntu abazorelate kuye abazoqonda ukuthi uma uNkulunkulu ekufaka ezimeni akakubulali kodwa uNkulunkulu kwakhela icebo lakhe sibese sibafundisa ukuthandaza ngoba into eyangisiza kakhulu mina kwi process yami yonke yobuhlungu umthandazo noxolela ke I teach them about forgiveness ngoba ngiyakhumbula ukuthi mangifike eCape Town into yokuqala uNkulunkulu mangithandaza athi angiyenze wathi hamba uxolela abantu bakasikobi na uxolisi ngangempela ngabaxolela abantu basemzini saba right futhi ngawumakoti 4 years ngize ngahlukana nabo sengiyoshada nobaba uGwala. Siyakubonga lokho kakhulu ngifuna ukwazi la enkampanini ngoba ufundile usomabhizinisi uphinde ubusomabhizinisi ufundile unanabo MBA esikushayela izandla ngoba sithi thina sebenza mzalwane enkampanini nenzani sitraina abantu human resources senza ama contract emisebenzi senza ama contract ama policies nama procedure sibe sesenze show ukuthi imithetho yenkampani yonke isendleleni yayo iso zonke nje izinto zaka HR nezaka labor relations ngifune lakho lokugcina khona umlaleli wethu olalele othi ungaze ngabukiseka namhlanje umbomunye uzibuka yena uthi nama kuhlukile kakhulu okwami elakho nje lokugcina lokuqinisa umuntu wesifazane kuyimanje useyinkinga ezicishe ifane nalezi zakho omunye unjengawe njengoba kade usho ukuthi kwakuthi zibulale wafuna ngisho ukuzibulala khuluma nalomuntu wesifazane olalele ngalomzuzu ukuthi umuntu wesifazane lapha ekhaya abantu bayalahlana abantu bayashiyana abantu bayajikelana yedwa umuntu ongalahlani uNkulunkulu kuyo yonke into odlula kuyona uNkulunkulu akakuthwali uNkulunkulu uyathwalana ndimazi ngami uzokuthwala uNkulunkulu aza kusekelo uma kukhona umhlobo ongashiyani uNkulunkulu uzokuthwala uze kufezeke lento uNkulunkulu ayifuna ngempilo yakho ungapheleli kuleso simo futhi ungacabanga ukuthi uNkulunkulu uyakuzonda akakuzondi kodwa uNkulunkulu kwethembile wethenjwe amazulu ingakho ekuthembele lesi simo odlula kuso ndisizodlula ubese uphumelele futhi. Siyabonga kakhulu sisintokozo abantu abangafisa ukuthi bakuthinte kumbe bakumeme kumbe nje bakhonze nawe bakuthola kanjani ngangithola epage lami my ministry page Ntokozo Gwala Ministries ngiyaye ngifake khona zonke intshumayelo zami nenkonzo engisuke ngikuzona nenamba yami 073 684 4789 bangangithinta futhi kuyona ngiyabonga kakhulu Nkosi yami angeke sengenile